Noma yini eqinise relationship njengamanje ngicela ninginikeze. Why? Tell me why. Lo sengimtholile manje. Uyena. Uthini lo muntu lento ayikhuluma yangizwa. Uphinde. Lo sengimtholile manje. Uyena. Wema. Babukeli bethu bawathumelele amavideo abo ephawula ngalolu daba. Zinike isikhathi ungaxhamazeli. Uyangizwa ukuthi ngithini? Uthini wena? Alisekho uthando oyolithola ngo2025. Let me repeat this. Nizozwa kahle. Alisekho uthando oyolithola ngo2025. Explain this thing to me. Kahle ngimcacisele kahle ngesizulu. Umjolo wamanje awufuni utshela abantu. Why? Ngoba kusasa kuzoba ngathi bunamanga. Imijolo yamanje hayi isalast shem. Sekulast imijolo yabantu abasingile. Uyabona ama relationship wamanje afuna ungene sewuzitshelile vele ukuthi it's over. Afuna ungene sewuzitshelile nje ukuthi aphe dudu. Umjolo wamanje ufune ngathi ungana abantu abawu3 Ngoba labo main backup option. fine. Okay. Umjolo wamanje ufuna ushiya inhliziyo endlini. Ujole ngamathambo. Yazi ama relationship ubekezela nje isaqala ngqa. Hawu, kanjani manje? Kanjani? Wethu uyagula noma kushoniwe kubo. Noma uphelele umsebenzi noma yena akatholakala efonini. Hayi! Usehleze ebusy. Uyagroove. Khona lapho sekunama favor angapheli. Ubona nje ufuna nje usaqala ungena kule relationship. Usaqala nje. Vele nje uzitshela enhlizweni ukuthi hayi no. It's over. Sesilate vele njengoba sekonakele kunjena nje akusenathando silithola manje. Ehlisa umoya lento uyibukisise kahle ngenhliziyo ecwebile. Yeah! Ukuzwila lokho. Bonke abangamfollow uLazaro bawubhubha.